Uwelile udalule owathi akathuke uZimdola. Baphume nombhikisha bokufika ngokungamiswa kwezingane zabo ezifunda kuleli. Izindaba zezosonyozo ifundela uSiphiwe Ntombele esesitezi sawubona mbukeli. Umlandeli kaMaskandi odumile ngokweyisa ngama-VN Welile Mchunu uphumele obala waxolisa ngamagama nenhlabathi ayewayebhekise kuZimdola. Ubeke kwacaca ukuthi wayithunyiwe ukuthi athuke lo msakazi woKhozi FM. Uwelile uyachaza. Rest in peace umuntu wangithuma ade wafa. Oh yeah. Ehela ngokuthula bafowethu wangibonda lo muntu. uNkulunkulu azamsiza nasezulwini mfethu. Angixolele nahle lapho naye wayengazenzi wayekhipha intukuthelo angifake impini engingazazi ngoba uZimdola wasathi inxa kimi kodwa uma ngathiwa kulandwa leya video yabuyiswa uZimdola ngangithuma ngisho ubhuti bafowethu manje. Kujutshwe inqwaba yamaphoyisa ukuyoqapha isimo esikoleni samabanga aphansi eDington Primary School. Lokho kuza njengoba inhlangano yeMarch and March Movement ilola ukuthi kulesikole sibhalise izingane zabangaphandle kuleli ezabantu abamnyama ezihlala kule wadi ziseledengwane. uJacinta ungumholi weMarch and March Movement uyachaza. Sabuya ke namhlanje futhi ngoba sizozamela bona labantwana abahlala la endaweni indawo yokuthi bafunde. Njengamanje list ihleli bazali abawu-60 bangabosisi bonke bahlala la endaweni. I-SGB masibuzi yavuma ukuthi ngempela abantwana bala over 50 close to 60% abantwana bangaphandle abanye banawo ama-documents abanye vele bayiwelela umngcele nje bazongena la eSouth Africa. So okwethu ukuzothola ukuthi lezi ngane lezi zase-South Africa enganayo indawo ehlala la kufanele zenze njani ngoba bona bakwazi ukuthatha iy'ngane esingazazi nokuthi iqhabukaphi, azizazi nokuthi zobani. Uhulumeni uthe ingane noma inganawo ama-documents fanele ingene, which is something that we're still going to challenge ukuthi how do we then protect iy'ngane zala eSouth Africa if you are telling us ukuthi any child can walk in the morning la eSouth Africa bese ithola indawo. Omunye wabokufika ukubeka kwacaca ukuthi singabandawonye njengoba singama-Afrika kuchaza ukuthi naye ungowasemzansi. For heaven is here for heaven. I can't go anywhere. South Africa is my country and African is the African country. No one gonna go. No one gonna go. And our children gonna go to school. And another from school. Fundwa kaNongomo lalesibili eMzansi ngokwenza kahle uSimesihle Khuzwayo bekubungazwa imisebenzi yakhe emihle lapho akade efunda khona eBhekuzulu High School. Uchaze ubunzima bohambo lwakhe njengoba belunzima. Ubeke kwacaca ukuthi uhlasele ugula walala esibhedlela abuye angenzi kahle ezifundweni zakhe njengoba ubesethola 95%. Ubonge kakhulu nakumzali wakhe ngokumnakekela njengoba ubefunda aze akhohlwe ukugumula ngisho i-uniform yesikole ngisho esekhaya. Aba-results ami ngenkathi ngibuya ku-winter school ayemahle kodwa ingafani nakadlula kodwa ayemahle ngoba ngicabanga esasiphansi kunawo kwakuyiSizulu 94. Uyiphansi 94? Yeah. Kwathi i-highest yami kwaba i-LO no-100 kwakukanjalo. Ngoba makade usasibhedlela lokhu ucabanga ukuthi bayaqeda esikoleni ukufunda, I'm behind, ATP sebayiqeda. Lokho engizama ukubuka ama-video kodwa ayibukeki ivideo phela sukugula. Uzama ukufocuseki. Kodwa mase ngibuya angilokho ngiyiphusha kanzima ngithi okay, mhlambe kuleli viki siyiqedile le topic ye-maths or ye-physics noma yesiZulu. Ngenzeka ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine nami sengilingana laba abanye bebekhona eklasini and kungisize kakhulu. Ulamule amaphoyisa kucishe kuqhuma isibhakela phakathi kwamalungu e-NFP asohlangothini luka-MEC uMbalishinga nomholi waleli qembu uMr Barnes njengoba eqhubeka umhlangano ukuqondisa igwegwe lika-MEC waleli qembu owavota ohlangothini olungathenjwa umholi walenhlangano njengoba sebephumile ebudlelwaneni be-GPU. Usihlalo we-NFP kuzwelonke uSibusiso Mkhabela uthi i-NEC yaleli qembu ayinawo amandla okugudluza uMbalishinga esikhundleni. Ukhuza lomhlolo sizothi le DC ehleli ngo-MEC ayiphele ithi nya, sizothi i-NEC engikuyo namanje ayinawo amandla okuyenza lento eyenzayo ku-MEC. Sizoshaya isitembu sokuthi
uma iqhubeka lento sekuyodinga ukuthi abanikazi beqembu ngoba iyosho ukufeyila kobuholi obukhona. Sisiguqisa lana-ke ezanamhlanje embukeli siyakuthembisa ukuthi noma kanjani osukwini lakusasa sophinde sibuye futhi nezinye iy'ndaba ey'hlabahlosile ezenzekile osukwini. Ungakhohlwa ukulike, ukukhomenta, ukushera. Siyabonga.